Waphinda waqopheka uMlando emculweni kaMaskandi. Umthandeni igcokama elisha umfoka amanqele ke featuring uMawhoo enza uMlando ongakaze ube khona endimeni kaMaskandi. Izindaba zeqiniso lezi ezingathathi ihlangothi, ezingathathi masayidi, esiveza into ewufakazi ephathekayo. Bafowethu, ngicela uqala ngenibekele la kwesiqiniseko emida. Baqala ukusijoyina kulesi bafowethu, ngicela bacindezele button ka subscribe ke ba like la ma video ke enginenzela wona ke ukuze mengifaka indaba ke nisheshe niyithole ke zisashisa ke zinjalo. Bafowethu, nazi indaba ezihlonziwe zaqinisekiswa ngomthandeni igcokama elisha umfoka amanqele ke emlandweni kaMaskandi okungakaze ke kwenzeka lokho ukuthi umculo kaMaskandi athathe 2 weeks ku Spotify ahleli phambili unombolo 1, aphinde futhi umthandeni ahlale phambili lapha ke kuma trending song endabeni ke yakwa YouTube nakhona ke ebo number 1 kuzothi kuma iTunes aphinde futhi alide ngo number 1 kuzothi ku Apple Music azoba ke unumber 5 khona nakwezinye indawo avele enambeni eseduzane. Bafowethu, uMlando lo asingawufihli, asingawubhekisa eceleni, masingawugwegwisi futhi umoya okwenziwa ngomunye umculo kaMaskandi omkhulu kunalo siyawuthatha sowuveza sobuyise ebalazweni. Injalo indaba bafowethu, umthandeni umfoka amanqele ke insizwa ke yaphansi ke emdletsheni ke lapha ke eqopha loMlando ihamba nje nentokazi ke yamapiano uMawhoo. Bafowethu, le ngoma ingene kakhulu ebantwini, ingene kuzo zonke izinhlanga ekhona. Sike sabona nabaSuthu beyidlala, nabapedi bayayidlala. Le ngoma ikhona left and right, ngeke sakuphika lokho. Uma ngathi wasimfela umona sowutholana. Injalo indaba bafowethu ke mina ngesiqiniseko esemida ngiyaqinisekisa ukuthi izindaba engizilethayo zinobufakazi futhi ke zinjengoba ke zinjalo. Ngikuthathele ke lapha ke ngakukhombisa nako Facebook isabalelele indaba kuxoxwa ngayo ubuthaphuthaphu. Into eqalayo endimeni kaMaskandi. Ufike washaya u24 million lapha ke ngeParis. Njengamanje uyalida kuma onlines okungajwayelekile. Bafowethu, zinjalo.